Sanibonani anginibingelele nginamukele le channel eMaswidi Media Production. Umphambi kwakho umxolisi mfana wakhe mozala phansi le inkandla emahlathi emnyama. Kanza kwethu ngaphambi kokuthi ngene odabeni ngicela nje ukungithathela ithuba ngibonge ke ngama subscribers akhona kule channel njengoba manje sesihlanganise u8000 okanye ngithi sesingaphezulu kwa8000 uma subscribers ke kule channel. Kanti ke sasikade ke sithe sifuna ukuthi kushaya uDecember sibe sesi5000. Hawo lokho sesikushaya sadlula. Okusho ukuthi kuyothi kushaya ke uJanuary. Siyobeke sesike na impela u10,000. Ngiyacela ukuthi nawe mangabe ukuthi ungaka-subscribe ungicofele ke usubscribe. Bese ke masiqeda ukubona le video ushaye like bese ke uyakhomenta lo daba. Ngana wethu kuyi16 December iholiday elikhulu eMzansi Afrika. Ngicela nje ukuthi ngingulethele indaba ezimnandi ngamaqhawe amabili akaMaskandi oMaskandi kanye ke noMthandeni. Nje ubonileke esihlokweni sakho ukuthi namhlanje sizobongela bona. Inkos'yamagcokama ngizoqala ngayo ke umfana waphansi le eMsinga. Useqophe ke umlando ke ewenzela abantu bangakubo le eMsinga, abantu bakwaZulu Natal abathandi bamculo kaMaskandi, abathandi umculo weNkos'yamagcokama njengoba ke iziwinile i-album ye-Best Maskandi Artist izolo ke lapha na ke kuMaskandi Awards. Kade ke iqhathwe nezinkakha ngibala kuzona nje ondoni ke kanye ke noSaliwa. Umfana ke wakadlamini uphume phambili ke wayithathela yona ke le ndondo wathi noma ingasekho ke indidane abantu baseMsinga ngisasekhona mina ngizonimela futhi ngolokhu ngophakamise njalo ke umculo kaMaskandi. Thina ke njengaMaswidi Media Production sithi halala Nkos'yamagcokama ukwenzile ukuthembeka. I-album yakhe umaloni ikwenzelile iqiniso ngoba phela ke le ndondo uyiwine ngayo ke le album yakhe ke yangonyaka odlule. Imenzelile iqiniso ngoba nasenkundleni zokuxhumana siyayibona ukuthi hayi ngilokhu indiza kanje ihamba kanje njengophephela ko Spotify ke nako YouTube ilokhu ke ihambe phambili. Hayi ke isimenzeleke iqiniso ngoba kaDlamini wayithatha ke indondo ke ye-Best Maskandi Artist. Bese ke singena ke uMthandeni igcokamelisha. Ngane yawethu singena ke uMthandeni igcokamelisha namhlanje kusawuye izolo bekuyena kuthambe kuyena kusasa kuzobe kuyena asazi ukuthi ke kuyoze kube nini. Mangabe ukuthi uMthandeni igcokamelisha awungithandisisi noma umuzwa ke kahle ungixolele ngiletha ke udaba nje ngoba kunjalo mina ngiletha ke incomo njengoba ke zinjalo mina kumsebenzi wami ungathuki mina futhi ke ngizondi. uMthandeni igcokamelisha useqophe umlando ngendlela ezisimanga, umlando uqala nqa emculweni kaMaskandi. Umlando sazothatha iminyaka ukuthi ke uphuleke okanye ngithi nje uphinde uqoshwe ke omunye umuntu. Mhlambe umuntu ozoqopha lo mlando okanye ozoshaya phezulu koMthandeni mhlawumbe usazozalwa noma uyoshawa yena futhi uMthandeni asazi. uMthandeni igcokamelisha uqophe umlando ke ngokuthi ke ingoma yakhe iParis ihamba ke noLandla enkulu ishaye u10 million wama-views ke lapha na ke ku-YouTube okuyinto ke siqala nqa lana ke emculweni ke kaMaskandi. Abantu abaningi babengabaza ke le ngoma bethi hayi lena ngeke ushaye 1 million yawushaya 1 million, bathi ngeke ushaye 2 million yawushaya 2 million, bathi ngeke ushaye 5 million yawushaya. Bathi ke amaqhawe ke azokhipha ke ngoDecember ngile ngoma lena kanjani ngeke izifike 8 million yafika ku 8 million. Hawu ngoDecember nje uwodwa isishaye ke u10 million ke wama-views ke lapha na ke ku-YouTube. Le ngoma ke ilokhu isebenze njalo umsebenzele njalo uMthandeni igcokamelisha isimshayele ke i-gold disc yaphinde ke yamshayela i-platinum disc njengamanje ke isishaya 10 million ama-views. Ngana wethu lokhu kushuthi ke kusho omunye umlando kungenzeka ukuthi uMthandeni usazoletha ke isimemezelo lapho khona sesho ukuthi mhlambe isishaye ke i-platinum okungenzeka ukuthi uzobe ke esinama-platinum amabili nge-single track eyodwa 4. Kanti futhi naso Khosi FM isasekhona ihamba kahle njengoba ke kule iviki esiphuma kulona iphume ke unumber 2 kanti kuleli lokuqala yayikade ke iunumber 1. Mhlambe ke sengivala angeke ngize ngivale ngaphandle ke lezi insizwa ke ezimbili okunguKing Nuba kanye ke nokwazi Nsele. uKing Nuba ke naye sicela ukuthi simhaleliseni bafowethu simbongeleni ngokuthi ke ayiwinele naye ke indondo lapha na ke kuMaskandi Awards izolo. Ubelokhu eshilo ke ethi ayayi inkosi ke yasezweni, inkosi ebiliboco umnikazi wama-hit songs, insizwa ke phethe iswasho ke sama-hit songs, umnumzane ke otrenda unyaka wonke kuze kuyongenelana komunye. uKing Nuba simshayela izandla ke sithi hayi qhubeka njalo ke inkosi yasezweni nokwenza kwakho kuhle. Bese ke siza kwazi Nsele umfana waphansi le enkandla kwelakithi madoda enkandla emahlathi amnyama. Naye ke uyiqophela umlando ukuthi ke ahlabane ke ngendondo kuMaskandi Awards ebashaya ke amakhanda ke abanye ke osonkondlo. Mangabe ke uyabona ukuthi yonke into ehlangene noMaskandi iyaphambili iyaphumelela. Mabhinca
bathandi bakaMaskandi ngithanda nje ukunibongela ngithi halala ngoba phela konke lokhu kunike amaqhawe kuwinike ngemisebenzi yenu ngoba phela bengavotwa mahala lapha ke bekuvotwa ke nge-SMS oku-150 ngana kwethu mina ke njengomxolisi uMthandeni ngiyaqopha lezo lapha ngiyacela ukuthi ke siphinde sihlangane kule video ke elandelayo